Ungixolele mashobana ngokukuthela ngenyembezi ufika nje. Bengicela sithi ukushenxa kancane lapha esixokweni sithole indawo ekahle esizokwazi nokuhlala phansi sikhulume kahle. Avuma uSakhile nebala basuke kuleso sixuku sabantu ebese bengena kwesinye seyitolo sokudla. Bahamba nje babambene ngezandla kodwa uSakhile useyidangele ukuthi ngabe yini le ngaka esingazikhalisa uthandiweyo wakhe esikhundleni sokujabula uma ngabe behlangana. Emva kwesikhathi eside bagcinana. Bangene bahlale phansi ebese uSakhile ecela omunye wezisebenzi ukuba balethele into yokuphuza nebala ayilethe. Usathule nje uNobuhle. Sithandwa sami, wanganama nje wenze njani? Yazi wavele wakhomba ukubona nje ibeni bengilindele ukuthi uzobujabulisa okwenina ubone isithandwa sakho kwasona esijabulela lokho okungachazeki sibone isithandwa saso okuyiso lesengisibuka manje ngamehlo ami njengamanje. Okuyikho ukuthi sengiyadumala uma ngabe ngikubona ungaphathekile kahle. Khuluma nami kangoneza umuhle. Kwenze njani sithandwa sami? uSakhile ngokuncenga. Okay. Njengoba bengike ngaxolisa sithandwa sami ngokukuthela ngenyembezi, namanje ngisakuxolisela lokho. Esulunyembezi uNobuhle ngepheshana elilula elimhlophe ukuthi kufika umunyu nosizi kimi uma ngabe ngibuka lesi simo engikuso mina nawe njengamanje bashobana. Ngifikelwa into ethi angingabazi uthando abanewethu abathi banalo ngami. Ngoba uma ngabe benothando ngami kungani kunzima ukuba bengikhulule ngijabulela inhliziyo yami engithuma khona. Ngiyazi ukuthi kufanele bengiqaphe futhi angikabi mdala kangako kodwa ke njengoba nongaze agadwe ngalendlela engigadwe ngayo mina ngenxa nje ukuthi ngithanda wena ilokho engikufelayo. Mashuba nobhuti abanakho